Sanibona bafowethu, sanibona Mahlabehlezi lo. Mahlabehlezi lo okhulumayo bafowethu, inyanga encane kwezinye inyanga. Yiyo lekhulumayo nje namhlanje usuku lwaNgomsombuluko, nibingelele ninonke. NgiseNewcastle eDanawuzi kwaMdalane. Ngithi philani nonke bafowethu, nginibingelele nonke. Lapha eGoli nalapha eNewcastle nalapho koPitoli nayo yonke indawo umhlaba nalo uMpumalanga. Nalapho ko-Emelo nalapho ko-Eastern Cape ko-Zimbabwe, yonke indawo umhlaba nginibingelele futhi njani niyaphila. Mahlabehlezi lo khuluma inyanga encane kunezinye inyanga. Indoda okufunakala kuyena impilo. Impilo bafowethu ifunekile ukuthi ibe khona impilo kunina niphile. Yonke into engenzayo amadoda amakhulu inijabulise. Nanijabule nani nibafowethu engingakalungelwa. Mlandeleni uMahlabehlezi, uyinini ofana imkhathazo uMahlabehlezi uze naye akhathazeke. Ngiyangiphatheka kabuhlungu bafowethu madoda, ngisangithinti-ke futhi sengibuyele kuMahlabehlezi. Angisondeli kuyena kodwa uyathi uma ngithinta ethi fikani-ke ekhaya. UMahlabehlezi-ke nini niseGoli uzobe nani ngoMgqibelo ekuseni, uyobe khona kusukela ngo-9 lize lishone ilanga ekhona, nangesonto uzoba ngikhona kusukela 9 lize lishone ilanga ngikhona. Bafowethu ngoze ngingabikho lapho ngoMsombuluko ngoba sengibuyile sengiseNewcastle. Ngoba phela abaningi abantu abangidingayo. Ngizoba ngizodlula ngoLwesine oluzayo, ngizoba ngiphikelele eKenya. Mahlabehlezi into manje ngathi usikolo izindaba ziyaphatha zapha isimama sento njengenkuzi ukuthi makhanda ngene phethu kwelengane. Intombi ziyamhlola ziyamkhipha zithi hey umntu umntaka uma kushaya shuphule inyaka zakhe zomthakathi. Ukhomba khombani ukhombana nawe bakhomba umthathu ejaza kanuka. Kodwa wathi u7 khomba isithupha sikhomba mina mfowethu. Ngithi mfowethu injabulo mawujabule nami ngizojabula ngokufika kuMahlabehlezi. Ngithi nina nonke kuthena sephumelela Mahlabehlezi. Sondelani uzophakamisa izinto zenu. Masubaleke ucasha ndoda kanti uyayibona izinto zakhe ayikaphakami kahle. Sondela Mahlabehlezi. Abathatha igubhu nabathathe amabhandi kuMahlabehlezi. Ngiyanchaza ukuthi mase ubontu kuza kahle izinto zakho. Buya ufuna ukuthenga imvu, siyisebenze imvu, siyiphose lapha. Sikwazi ukuphakamisa izinto. Bafowethu ngemvu, kusuka umsebenzi wakho ukuthi ungaba nomsindo. Nkosi yami, umsebenzi wakho fanele ungaba nabo abantu abakhuluma abunobe nomsindo, fanele ungababikho umsindo eminyangeni bakho. Nyanga, mfundisi, nawe usindisiwe. Ngibalekela ukuthi into zakho zenzayo ingaba nomsindo, azibe zinhle, kube nokuthula. Nomsebenzi abantu bakho, umuntu uma ecomplaina, akacomplain umuntu, nawe umemukele ngesandla esihle, sobuhle sobunene. Ma akekho ngaphambi bafutha siwazi ukuthi wonke azazi zonke izifo zabantu, kodwa isifo sifuza ufunda kumnikazi waso, usazi isifo nasi la esikhona, uma usuyasihlola usibone uba ngeke uyilapha into uyayihlola ngeyonto uyilapha uyilapha kubuhlolile. Bafowethu nina eseGoli, nani nasePitoli, nani naseEastern Cape, nani naseBloemfontein, nani naseMemelo, nani naseMpumalanga, sondelani uMahlabehlezi uzobe lapho ngoMgqibelo. Nonke nimdinga uMahlabehlezi ngathi khatha sondelani uzo Mahlabehlezi ekwazi umsizo obephethe zonke induku, zoba uphethe umthu wenhlahla, zoba ngiphethe isigubhu, zoba uphethe uphondo. Zoba uphethe uphondo. Lapha kunokhambo lukhona bafowethu nato. Njalo akusola isihlahla esingapheli. Mawufuna kwakho uhambe njalo ungapheli. Kodwa mfowethu akukhona ukuthwala. Nkosi yami, akukhona ukuthwala. Ngikhande inhlahla osuku nayo. Bese kususa izifungo eduze kwakho zomndeni.